Ela Empire. Ba Devonport. Empire sazokuphosana nekhanda. Bangena abantu abathe ukucetha kancane. Sinama-graph is financial. Bonke umuntu abagqamile nje abasha ba-right. Uthi ubona on the screen. Ela Empire. Abantu abafana nathi bathole endaweni kanjena. Ngaye isiphithiphithi akukwaziwala ukudaba ukwazi la. Ngokho lona iMzambia le. Uqala ukulifuze kumphathise ngozagiga kubona lo. La udaba ukwini umcaba wathena imali eda kanjani. Ngangiphuza ngizwa lezi ndawo imini ngafika nokuthi mawukuthi wami ushawushile nje. Ngiyapha ngiphuza ngedwa. It is what we call a Sunday. Kube nami ngihlale emakhaya ngabe ngiyabuyisa utshwala ngiyabuyisa ukuthi so lesikhala kade ngihleli kulo maphosa nemvalele ezindaba ngokushiye nobani bona baphotha abaqinye bayona lento thola beyabizawa kuzo uma ngambili umntaka abantwana dura abantwana kuze kubokuza qini bye bye.